siguqulwa kithi. Amen. Uma ngabe bazalwane kuguqulwa abantu, inkosi ibuye. Beguqulelwa ukuhlangabeza inkosi. Noma ngabe nindawonye. Yoguqulwa uhlwithwe ohlwithwe okufanele ahlwithwe. Ayikunjalo, sibonile njalo. Abantwana yoguqulwa ukukhuphuka kumele kukhuphuke. Esale okungamela guqulwe ngaleso sikhathi nonke suhlwithwa ngaleso sikhathi. Asale noma kade bendawonye beqoqa bonke. Beninato mabehlabelela abaningi bekhuluma ndaba uthi yothi nibabili embhedeni. Siyazi into leyo. Athathu omunye asala omunye lapho sekukhulunywa hayi ngokufa lokho kwesidumbu simuthwa uyoshona upapa besefile sekukhulunywa ngokuhlwithwa kwebandla ukuthi uma ngabe ngilele ngizumekile udadewethu nabasinkuzohlwithwa ibandla kuyimina ngikholwa uJesu wafavuka bona bengakholiwe bobabili belibala ukuhlala emasontweni bakufulathela uJesu. Yothi nangabe kufika usuku lokuguqula ukuhlwithwa ibandla akubankingi ukuthi kade sindawonye sibonga siphupha amaphupho kodwa nokumele akhushulwe uyovela guqula akhushulwe besala bangathintwa yimfihlakalo. Hallelujah. Phela kuona udayi lona. Akuphumelani. Ukuthi abathi ngavela abaprofeti ngalezo nsuku besho ukuthi inkosi siyabuya. Khona bonke nje manje ngohlala nosibongile. Khona manje bayikhuphula. Nami ngikhuphula. Akuhamba ngiyosebenza la eBrown nophaka. Khona manje bayikhuphula. Nami ngikhuphula. Lento yenze Jesu guqula inyuka. Iveza ukuthi lento yokukhuphuka ayithelelani. Hallelujah. Oh Jesus. Thank you Lord. Uyasala my love. Hey my love. Uyasala ngempela. Uma mama uzodi phakathi kwakho nozodi kukhona umhlangano othile. Uyasala nomhlangano ehamba kwaKristu. Nkosi yami sithandwa. Noma ngafika kuyiSunday. Sikhonzela ngoba yabaKristu. Esike kuyiSunday sisonke bazalwane. Awu hallelujah. Athi umuntu ngathi ngahlwithwa kuyiSunday. Uthi Sunday angeke kwenze ukhushulwe. Uma ngabe ungeke sibenze ukhushulwa. Bayakhushulwa. Usale. Yes. I want to blow. Yes Lord. Yes Lord. We thank you Jesus. Ayicane ukuthi uJesu wakhushulwa bebhekile basala. Inkosi. Ngisho ukuthi mhlawumbe ibandla ababesaphila ubayokhushulwa okumele bakhushulwe. Basala okumele besala. Jesus, hallelujah. Sanibasa futhi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Woo! Glory to God. Mondala bosia. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga Nkosi. Ngiyabuza uNkulunkulu uphila. Mighty Jesus. Umanyuka wenkosi uJesu. Ekhushulelwe ezulwini. Kuveza isithombe salaba yokuJesu besaphila. Ukuthi mhlawumbe guqula behlutshwa kuyokwenzekani. We thank you Jesus. Lokho kwenzeke enkosini okwenzeka Thank you Lord. Hallelujah Master. Yeah. Thank you Lord. Force of gravity. Ingabanga namandla. Awumdonsela phansi. Ngesikhathi ekhushula. Ayuba namandla nasebandleni. Awusiyabonga. Uyisela phansi. Thank you Master. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Siyabonga Jesu.
Hallelujah. Asikhuluma ingane wona bathandekayo. Yes, Lord. Sikhuluma into ezokwenzeka. Hallelujah. Ngoba yenzekile enkosini yethu. Yes. Izokwenzeka ebandleni lenkosi. Yes, Lord. Ngoba yona iyinhloko. Hallelujah. Ibandla izokwenzeka into eyenzeka enhlokweni yebandla. Thank you, Lord. Master. Ingakho ngithi ungadudani namuntu. Hey. Dudana noJesu namandla ovuko. Onamandla okukhuphukela phezulu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Indlela okwenzeka ngayo uJesu enyuka. Indlela okuzokwenzeka ngayo ebandleni elihlwitho. Ngoba kukho konke sibuka isibonelo. Awudingi ukuya kubani beyokuchazela ukuthi kuyoba njani. Ngoba iBhayibheli ikuvezele. Kholwa yilokho. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nanti iqiniso lokugcina sesithandaza. Awulibheke kwabaseFilipi chapter 3 verse 20.